Hey, sengibuyile. Uma ngifika ejele ngasuka eNgwavuma enkantolo bangibeka eNgwavuma ejele kuseduzane ngenhlahla. Afika ejele kulethi ejele selimastiwe sekuvaliwe ejele sekade kuphayiwe mina ngilambile ngalezo sikhathi. Lokho ke phela uma uhlala lapha indlala kuhleze kumfweni kubaba nomama. Kafika lapha nganikeza amashidi amabili. Anikezwa isheti nebhuluwe. Anikezwe icathulo enkulu unami ngqo size 8 kodwa ngathola usize 11. Lapho ngiyatshela ukuthi kade kuphayiwe la sengiyoze ngibone kusasa. Ngithukile. Bangivulele esel number 4. Ngene ngibingelela insizwa. Hayi yazi ubingelela abantu bethule vele ubone usho ukuthi phela la ngikwenye inkinga akini la kunale ngangikuyona ngifika. Baningi ke la. Ngihlale phansi ngasemnyango. Bangikhombisa umbhede. Ngithatha umbhede ophezulu. Ngilale. Hayi. Bayithulele nje. Bayixoxela indaba zabo abanye bayidlela ukhasini. Mina vele ngikhathele ngilale. Tema zithi S9 bangicela banye obhuti abathathu bayongihlalisa ekhoneni. Bangibuza ukuthi ngiyawushaya yini umthetho ejele. Ngithi mina cha. Umthetho ejele ngithi ushaya amaphoyisa. Ilokho esakubanga ukuthi umthetho ejele ushaya amaphoyisa. Ngoba mina ngangazi ngenombolo futhi angifisanga isho uyithathe ngisho ngiboshwa nje angifisanga isho uyithatha ngoba ngangachazeli ngayo kahle kahle umsebenzi wawo uyini. Base bengichazela ukuthi hayi wendoda la kunenhlangothi embilo okumanje la kune 26 ne 28 ngoba nje labantu bahlezi kanje abahlezi kwa right ama 28 bahlezi kwa left ama 26. So kukuwena ukuthi ukhetha libi side. Ngabuza ukuthi mina iside engizolikhetha kumanje ngela lizongisizaphi. Cha indoda la inombolo yokusiza ukuthi ejele uhlale kahle. Ngathi mina hayi cha ngiyaxolisa. Ngeke ngikwazi ukuthatha isinqumo manje. Ngoba kumanje ngisadidekile. Hayi kube naloko kungihiliza lokuthi hayi mina ukushuthi kahle nje kufanele basebenze ngami. Hayi ngithi akunankinga kodwa ngizonitshela uma sengi right. Okwamanje angabe right oba uma ngisathi ngidideke lo kwangempela ukuthi angazi kwamanje ukuthi ngikuphi kufanele ngithathiphi. So into engayithanda kimi ukuthi angikwazanga ukuthatha isinqumo esasifuna omunye umuntu. Egcineni mina sinyazi ukungisebenzela ngoba akufanele umuntu angenze into mina engayazi futhi nengayifuni. Ngangitshela lokho ukuthi empilweni nami nje akufanele ukuthi ngenzise umuntu into engayazi futhi nengayifuni. Ngagcina nginqabile lapho. Bathi ngabe ngiyolala. Alala avuka ekseni. Bangivusa ekseni. Bathi ngabe ngiyogeza amanzi abanda. Amba ngogeza. Baba qeda ukugeza kwathiwa mina ngoba mina la ngumuntu kababa mina usho inombolo uma umuntu kababa kuwena ongayishaya inombolo ngoba uthi mawunenkinga nje umemezi baba uthi danke baba
kuthiwa yimini ufana korobhe ufana aclean ama toilet khona la iselini eselini ibona abakunikeza lo msebenzi ibona abakunikeza umsebenzi ngendlela ukuthi phela bafuna ngibone ukuhlumeze kokungayithatha inombolo ukuthi kahle kahle kuqala la akugcini la bese bethi kimi ngoba nginqabe inombolo kusho mina ngiyophila lempilo ngoze ngiyophuma ejele bese ngifuthi mhlawumbe engaphuma ejele ngoba angesiphelele la ngoba nabo bahamba nathi sazohamba sizogudla basho njalo bathi hayi sazoya entabeni nawe angazi kwa intaba ukuthi ziyini ke hayi ngiyithulele futhi nganqabi nanokuclean ama toilet ngiclean ngorobhe phansi shaya isikhathi sokuyophaka shaya line nano kuyophaka ke awuveli nje ubamba line ama 26 aqala ukudla ahamba phambili ngo line kuza ama 28 nina ensuke ningashaya inombolo niphaka le kugcina nje into yini nje hayi so namaphoyisa ayingena leyo ukuthi obana abaqalayo obana abangagcina athathena leyo ndaba angithi amaphoyisa ukuze agweme lokugwazana kufanele babambisane nabo nalabantu benombolo yize bengahambisani abanye babo kodwa ekugcineni uma bezolobe bexixana nabo kugcine sekulolo kwayipuni kwayixupho lesi gcine sekwa ufuna magwaza akwazi lo shaya inombolo ukwazi thina lapha singashaya inombolo lokuthiwa umuntu uphakamile hayi ngikubeke nalempilo ngisase ngiwavuma ngahlala u7 days kuthi ntambamba bangitshela ukuthi ekseni kakhulu ufanele ngiqoqe ngoba kusasa ngizohamba ngiyeqala kabusha hayi angazi kwaqala kabusha nje mina ngazi impaka nedolobho kwaqala kabusha ngangazi nje ngiphuma ngaphandle ngangona umgwaqo ngijolo ukuhamba ngawo lwana ngivuka ekseni silayishwe sasu4 silayishwe siswe eqala kabusha bangifika qala kabusha safika ngo11 safika eqala kabusha hayi reception eqala kabusha ngangiqamba manga akazi kube khona nokuhlukumezeka okuncane safika nje ngo11 gwetshiwe ukuthi wawugwetshelwe ngwavuma ngagwetshelwe ngwavuma awuhlala ngesikhathi eside ngahlala u7 days okay bangisusa ngwavuma bangisa eqala kabusha okay bangifika eqala kabusha safika sahlala basiphakela lezo zingo lezo sadla kwaqhamuka umama nje owayesuka ngaphandle uzokhuleka lapha phakathi basibiza thina sifika sasibaningi impela uthi asilale nangu umama mfundisi hayi ecula umama sicule nathi kube mnandi nje gcina uzubona ngathi hayi ukwenye indawo vele ukwenye indawo kodwa nje kungcono umoya akufani eqede kunane TV ke lapha sihlale phandle lana sibuke lo TV le TV umuntu kade wayigcina yonke into nje kushaya isikhathi sokuvalela ntambama siphake khamba kuyovalela ntambama kusekuseni sidle sithathe siswe esibedlela sesiyokalwa ke manje ukuthi empilweni ngabe unjani ngabe uyawadla bathini angizothi nje lapha babiza ngo-chronic ne ukuthi nje chronic ngabe uyawusebenzisa yini lo amaphilisi ushukela iBP ama-ARVs nje ukuze ukwazi ukuba nefayela lasesibhedlela ngoba kufanele uhlale lapha ungenale ifayela lasesibhedlela ayisambe siqede lapho sibuye kuthi hayi sesiyadilika manje siye emaselini lapho ke sesihamba siya dividewa
siya dividewa mina ngathathwa ngihamba ngobekwa e16C e16C ngafika lapha kwakusemina nakhona ngo1 ngifika e16C into engayifica sasingekho impahla zokushintsha zingekho impahla zokulala into elishidi nje ejele kusebenza ishidi ke ngoba umuntu oboshiwe lapha bamnika amashidi amathathu mina banginikeza ishidi elilodwa nesponge ngahamba ngayo hlala kushaya isikhathi sokuphakwa ngavalelwa kule ndlela ngifake kuyona okwakungcono ke eqala kubotshwa endlini nanhlane nebathathu noma nibe babili or uma ukuthi mhlambe unanenkinga nje bazonika indlu akwedwa kodwa ngendlela okwagcwele ngayo kwakungelula ngoba ngangcine nibe u5 endlini ngahlala ngafika abafowethu lapha ababe ngamakhosana kuyendlela ngihlala kuyona umzimba engabuthola ke lapha ku le yandlu usilabantu bo2 bayakholwa kodwa manje futhi abazwani ngaye kwayibona labantu bo2 bahamba isonto elilodwa bahlala endlini eyodwa kodwa bo2 bona bazwani lo yedwa ushaya inombolo lo munye siyafana akayishaya inombolo hayi kwamina la ngoba impedho yu2 incindezela engibheka nayo amatafula ngoba u2 angikwazi isho ukubeka into yami yokugcoba uma ngidla kufanele ngiqoshe etoilet angihlali kule mbhede yabo umuntu ngihlala kulo mbhede umuntu endo ungcolisa umbhede wami ayiqhubeke impilo ngihlale ngibekezele lapho ngineshidi elilodwa anginako isho kokushintsha fanele uma ngishintsha ngiwashe entambama ngineke ewindini thi uniform la ejela yikho Kambe baqala bafowethu laba esiboshwe laba sebaqala lezi inkinga manje ukuthi thina singayishaya inombolo fanele kuphakwa nje ngathi hayi ukhona umunye umfowethu waNdlovu kwawanga kithi wayishaya inombolo athi ethi kimi we emkhaya uyophaka sekufanele uqaphele manje kanti usho kanje kuvela umuntu ojuthwe yimina hayi ngiqaphele namhlanje mina nakusasa hayi ngibone lento ayenzeki ngoba usho ukuthi ngoba mina ngiqaphelile ngeke bayenze phela bayenze ngomunye umuntu oba vele umuntu ojuthwe la yimina unzima ke bafethe ejele angifuni ukunikohlisa kwathi ngokudlula kwalezi insuku embili ngosuku lekuthatha ekseni bafika ubaba umncanyana ushaya gogo phuma siboshwa kuyaphaka manje ngithatha isitsha sami ngene olayinini ngokukhulu unganaki ngihlala uma uhamba ulayini ngezwe nje into ekhanda ithi qo ngithi uma nginyusa ubuso ngithi ngaphenduka uvela kube emnyama amehlo ngiwe phansi uma ngaphansi ngizwe ukuthi ikhonto engishayelela ekhanda kodwa manje lo muntu ngoba wangishaya ngengidi leyo yokhiya nje ukuthi wayefake esokisini yenza ukuthi ekhanda la naku la nalathi khona isibasi la ekhanda ngivele ngiwe uyaphakama ngivele ngiwe
bangibambe abafowethu. Okay, ushuthi ngalesikhathi ngiyewa phansi ngizwe kuyawumsela la abantu bayabaleka ne, uma babaleka ngisale ngedwa kufika amaphoyisa nabanye abafowethu bengithatha. Shuthi ngoba babaleka sebahuba lo ongishayele kanye namaphoyisa phela bakhona abanye abayinombolo kodwa abangahambisani futhi nanokuphakama ejele. Ngithathe ngaleso sikhathi ngiphuthunyiswe esibhedlela. Mangifika esibhedlela bafike bangijove bangikline ikhanda, umzimba usogcwele igazi. Hayi bangifaka inalithi benginika amaphilisi bese bethi hayi angibuyele emuva. Ngingali futhi ubuyele emuva, hayi vele akukho la ngizoya khona manje. Kufanele ngibhekane nayo nje lempilo ngoba injalo. Mangifika esekshinini ngifica amaphoyisa samshaya. Bangibize bangibuza ukuthi ngimvulela icala yini ngoba engilimazile. Amazi ungawasha ngathi cha angimvuleli icala, kodwa ngizocela nje ukuthi nimsuse la kule section engihlala kuyona noma kumele kuhambe mina. Nami lokho ngezwe nje ngine ukuthi angeke ngivulele umfana omncane kanje icala, kanti lapha ngaphandle akuhambi kanjalo ngoba nami ngisanda kufika phela igazi liyashisa. Hayi bamthinteko obaba ngenduku lapha bamthinta amaqala impela, hayi kuze kuzwele nakimi. Angasho ukuthi abamiyeke vele kufanele akuthole lokho. Lapha ke kuliwa nokuthi kufanele ezekhala ngoba uma engakhala kusho ukuthi lokuphama kwakhe kuyaphumelela, kusho ukuthi uzothola imendlela ngami. Bamshaya amadolo namaqala ke, hayi igcini imemeze inkabi. Hayi baba jabule kubaba ukuthi hayi le ndoda iyafeyile, iyanxapha ke manje inombolo. Bamthathe bamfaka ivisor, khona lokho engubo ke lokho ukubizwa ngevisor lapha ngizolenga ngaloko lezi itolo zefurniture lokho bamboza ngakho lezi impahla. Iyona ngubo ke embathwe ejeleleyo. Ngaphandle kokuthi mhlambe unenkinga amathambo uze uthole ingubo kudokotela ebhala incwadi approve udokotela ukuthi wena udinga ingubo njengaphandle uzokwazi ukuthi ngoba uyagula. Ngaphandle kwalokho hayi awunayo enye ingubo. Shilo ngoba kuphakanyiwe ke ngami uqhubeke ngihlale. Ayi phela lapho kwasengathi phela abafowethu laba abanye abashaya inombolo nabo sebathelwe zibonkolo ngoba hayi wawuthi uhlezi kule section lapha iqala kuboshe i16C ihloneka u4 une 1 ne 2 ne 3 ne 4 muthi uhlezi e2 uzwe sekuphakanyiwe futhi e1 abanye uzwa ntambama sekuphakanyiwe e3 abanye. Lokho kuphoqa ukuthi uyazi indawo yakho. Kwathi ngihlezi ngelinye ilanga kwaqhama omnye umfowethu yedwa wabuza ukuthi kimi wendoda namanje usanqaba yini ukuthatha inombolo. Ngathi mina angeke ngikwazi ukuthatha inombolo ngoba mina angikhuliswanga ngegazi, angikhuliswanga ngobuxhwanguxhwangu. Yize khona sikhula siba namaphutha njengabafana sigcine lokho kwenzeka lokho ehlathini iswe sakhula. Manje la sokufanele ukuthi ngazi ukuthi yini engifunayo. Ngifuna ukuya ekhaya mina. Bathi hayi bahle bafethu mina ngiyabajwayela. And
babefuna ngenkani ngicine ngiyithatha inombolo ama-28 afika ama-26 afika ngoba ingxenye abantu engangifike nabo bagcine beyithathile mina ngiyithathanga hayi ngoba ngangiyigwala ukuthi ngangazi ukuthi lapha ejele angenanga ngenhloso yami ngingena ejele ngephutha so sasingeke isidingo sokuthi ngethatha inombolo ngoba uma kwathatha inombolo bafuna ukuthi uphakame bathi bafuna ukugcwala ngempela wena usuyisigebengu lokho okukulidela amacala ukuthi uma sekufanele uphume awuphumi ngesikhathi akukho mnandi ukuthi utshela ukuthi ngeveki elizayo kufanele uyaphuma kodwa usuzophuma ngonyaka ozayo ngenxa lamacala hayi nginqabile nginjalo qhubeke nempilo ushaya isikhathi la ngiqualify khona ukuthi sengaphuma neground lapho ngabona ngathi umhlaba usaqala uyashintsha nami sengithola ukukhululeka ngoba babahlezi bephuma baye ebholeni lapha ngihleze ngibabuka ngewindi and ngiyakwazi ukudlala ibhola kodwa manje angivumelekile isuka nje egroundini ngicele ukuye ebholeni bangivumele obaba khambe ngiye egroundini ngosuku lokuqala ngifile egroundini angifuna uqamba manga kodwa ngangazi kwenzeka iphutha ngoba omunye wabafowethu engangimjwayele engangimfica kwale khona ngaphakathi lapha ngaphakathi ke uma ungazi ukuthi special thina nje esuka la emakhaya idakamizelo lezohunga nongidi asazi uma ubona lento wena uyibona philisi nje lento ngangayazi mina tema sezogodwa nje ngo1 temfethu asini ngicongibambela la ngithatha lento mina ngiyifaya ephaketheni evele enyama lale lento ngifaya ephaketheni angiyazi ukuthi yini mina futhi angiyifihlile ay siphume manje sesaqokana abasuke 16C sesihamba masifika lapha epanelini kufike kumiwe lapho kushaya ulayini ubaba uyasesha baseshe basi uma befika kimi batindoda inhlanje bathi angiseshe ngivele ngidonse amaphakathi wonke mina ngiphume nalamaphilisi bathini lokho ngithi amaphilisi nginikeze ubani uthi angimbambele egroundini mabembiza evele ephika ethi amaphilisi awamina akayazi nje lonto leyo and ukuthola phela ungane ngidi kuyicala ejele bangithelele bathele ko baba ngenduku kimi bangificane edakamiso bangishaya impela nje bangishaya impela ngoba ingalo yazi yangasebenza bangithatha bangise esibhedlela kufika umphathi wejele afike ngibuza ukuthi ngifike nini ngisho ngihlanu banedlini ngibuza into vele uyayazi yonke lonto ngiyaqala yena ukuye ground ngithi yebo ngiyaqala ukuye ground basho nabanye bafowethu ukuthi hayi lensizwa lokho shithi bayiphathisile ngempela man hayi ngoba lo muntu akabhemi akenze lutho nje mina kwami kwakuthi uMaxile ngoba ngase nginanokuphathanisa ukuthunga ngizama ukufunda ukuthunga la kubafowethu abathunga lapha kuthunga ngezandla impilo engangizama ukuthi ngiphathanise kwamasentshana lapho ke unakhona phela abakhokheli ngemali abafowethu lapha uma umuntu ngelelo umuntu ekhaya kuba bemnika ugwayi ufika kunike lo 20 ogwayi leyo
wena usuyomokela ngawo uthola ushukela la kuka wazi ukuthi uma usulambile emini goqoza umbhobho noma uphekelela uti yona impilo ke leyo hayi bengilweleka abafethu kumphathi hayi umphathi hayi engixolele ngoba kwakufanele bengivulela icala ngiattend inkantolo ngaphakathi ukuthi bangithola nedakamizwa okay hayi ngithi ngisaxoleliwe ke kube right nje qhubeka impilo ngibe ngconywana nami la ngigula khona ngivalwe ke indaba yebhola mina ibhola angisalihambi and endlini yami lapha ejele kune ST ke la beki bezimnyama sebehlezi befika nje makuphakwa nje bangena bazobuka ukuthi akho nsangweni akoda kamizwa yolompilo nje leyo meso labo umfethu lo owayengibhalisa ama drugs useyafuna manje ama drugs akhe kodwa manje uwafuna isinyelelo uyazi ukuthi ahamba namaphoyisa uthi mina ngadayisa umsebenzi wakhe ngangingayifihli ngani lento ngithi mina ngizoyifihla kanjani into engayazi ongangitshelanga ngayo wena ukuthi kwakufanele mina ngiyenzeni ukwakuphoqa manje ukuthi kuphinde futhi kuphawe ngami uma ngakho kulo 10,000 wala ma drugs lapho mina ekhaya kwakuyimini umuntu owayekwazi ukufa something ngoba ngilapha nje ejele anginalo nje visitor ngenxa ukuthi abazali bami abanalutho kwalo mali ngiyacabanga ukuthi ngizoyithatha phi nje mina nje ngoba ngangizola nje u10 rand ngaleso sikhathi hayi le ndoda lena ngigcine mina ke ngihambe sinyelele nami ngiyoreport amaphoyisa naku phela sengithola inkinga la kanje beningeningi suse inila nina ningibeke kwenye section kuthiwa cha ngesikwazi ukususa la uma sokubeka kwenye section siyakunikela kulabo ukuthi abagwazeke manje straight hayi ukuthi bakushaya ngengidi ngcono thina sive sisuse yena lo simsuse nje straight kuleli ijele hayi bamsuse ke ngiphumule sebemsusile ngithola ukuphumula kanti vele angithi uma bekususa lapha ejele kunamafoni bemsusa ukuthi baba ambhucane nefoni yakhe akasawazi ukuxhumana nalabo abanye okufanele bamqobele nalo umsebenzi wakhe la ngithola ukuphumula uma ngizwa kuthiwa bamisa eVaterfan ngithola ukuphumula ke lapha hayi kube ngconywana ke